uma ngokwami ngizoqala ukwenza lokho okwenzayo lana ku-TikTok ngithi phaphama umuntu omhlophe ngiqhubeke ngikhulume nabamhlophe angiboni ukuthi ngisiza ukuthi kube khona ubunye ezweni lakithi yikho lokho engikushoyo yikho lokho Okay, engikushoyo okay. Ubunye, mawukhuluma i-unity, ngobandlululo ngiyayizwa i-unity nobunye. yeah But sizoyithola kanjani i-unity, ubunye njengobusho wena? Sizoyithola kanjani if abanye abantu bengafuni ukubuyisa izinto that they took, that they forcefully took, that they stole from abantu abamnyama? awukwazi ukuzifikela nje eplazini elithize ngoba umuntu ompisholo uthi ngelami ngoba ngimpisholo cha awukwazi fanele ukuthi ukhombise ukuxhumana phakathi kwakho naleli plazi leli ukhombise nanka amathuna kwenziwe inhlolovu kukonjiswe enkantolo awu cha ngempela mntaka makhanya okhokho bakhe babehlala kuleli plazi awukwazi ukuzifikela nje endaweni ethize ngingumuntu ompisholo nginike ngoba ngimpisholo cha Khona yini ukuxhumana okwenzeka the time abantu abamnyama besuswa from iland yabo bathatha bayofakwa kuma-location bapintshwa bonke laphayana in the same place besuswa kwiy'ndawo zabo bene-livestock benema-crops benakho konke ukuthi bakwazi ukusurvive khona ukuxhumana okwabakhona noma they just enforced i-Native Land Act. Ngiyaxolisa angazi mina ngifuna ukuzwa ngawe ngingaze ngikhulume ngama-Native Land Act engawazi. Yebo ngingakafiki lapho ukhuluma khona ngisakhuluma nabafana noPiet Retief bengakahambi eKapa babememezela ukuthi angeke sithathe umhlaba sizoxoxisana nabantu babengafuni ukuphila phansi kwengcindezi yombuso waseNgilandi ngesikhathi befika kwaZulu babeqonda esigodlweni seSilo uDingane babeqonda khona ukuyocela umhlaba bengicela ukubuza mkhulu lapho kwakho uma ukuthi ikwakho ungaphatheka kanjani uma ngase kuthiwa kufika mina as isivakashi ngiyavakasha lapho egameni lokuthi ngizo-explora ngifike ngigcine lapho sengidiscover iy'ndonga ney'thombe lezi engiyibonayo bese ngiyayiclaima ukuthi ngezami ngikudiphozese zona